Ngizokubingelela ngokuthi sawubona makoti, siyakubokwamukela kubuhle besintu nemvumo. Sawubona. Owakuphi umakoti? Ubani igama? Andiswa Zondi, igama kaMpukuza eladuma isigodi. Awuqali ufike ephasikeni? Hayi cha lutho. Angiqali bona. Okwesingakumanje. Akubaleki. Akubaleki sekuningi kakhulu. Amahlanga sebaningi kakhulu. Uqale nini ukuhamba imidlalo? Ungaba encourage uthini abantu abaqalayo ukufika emidlalweni njengodadewenu nabanye abasafisa nje abazokubona? Ngathi nje isintu emntwini bayazi yena uma sisho njalo, ngathi nje isintu emntwini kuningi mhlampe engathi abakwazi abazokuthola emdlalweni, ngaphandle nje kokuthi khona amabhuku ney'ntombi kuyakhuleka emdlalweni. Khona uqala ebujongosini, uye ebuntombini, usuke ebuntombini usufika ebuqhikizeni. Uma ususuka-ke ebuqhikizeni kuyenzeka ukuthi usuyaphuma noma usungena ebukhosikazini, nakhona futhi kuyenzeka usuke ebuntombini uvele ungene ebukhosikazini. So kuney'gaba zakhona ezidinga ukuthi umuntu nomuntu azazi. Awusihlebele, ungabisasho kakhulu. Intombi ihloniphaphi njengoba ihlobe kahle kanje? Hlonipha kaNgidi khona lemkhambathini, eMdonini isigodi. Okay, siyabonga kakhulu dadewethu. Sha.